la kwamnandi ngohlelo lomnyango wezeMpilo KwaZulu-Natal oluthi KZNHealthChatDotGov.za. Kama lami uNtokozo kaMaphisa. Njengemihla ke angihambi ngedwa, ngihamba noNgqongqoshe womnyango wezeMpilo ohlelweni lakhe lapha asho khona wathi uyafisa ukuthi njalo ngoLwesihlanu ahlanganyelane nani emakhaya aniphendule yonke imibuzo yenu ngendlela enisuke nifisa ukumbuza ngayo. Ngale ukuthi ngichithe isikhathi angithathele ithuba ngibingelele kuNgqongqoshe wethu. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubalaleli emakhaya, sibingelele kubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu. Sithi sanibonani, sibingelele kakhulu ngokujabula abalapha ku TikTok sithi itha. Luhlelo lwethu lusuthi kakhulu ke namhlanje ngoba nje basila endaweni yala eMahlongwa ku Ward 99. Asifike la ngaye kodwa uNgqongqoshe ngizocela ukuthi aqala sitshele sizokwenzani la. Asho futhi ukuthi simenye ubani nje basilapha. No sibonge Ntokozo, sisho nje ukuthi siyajabula kakhulu ukuthi sibe lana la sisendaweni yaseMahlongwa. Sake safika ngomunye unyaka saya endaweni same ward kodwa kwakuthiwa sasemagabheni ngaleso sikhathi. Kodwa ke sibenywe ukhansela uAyanda Ndlovu. Oyikhansela la emkhandlwini weTheku. Umele ukhongolose lapha manje uzobe seyasichazela ke yena ukuthi yini enza ukuthi ngingalali kangaka loke ngibiza ethi angize la endaweni ayisebenza. Ngifonela. Waqala kimi ekuzama kumina. Wamchitha mina wakhansela nginakho ukwachitha. Absolutely. Wasehamba eyifunela inamba wayithola. Hayi naku ukuthi amakhansela anenamba yakhe angithandi lento. Mhlambe yini le ebenalentshisekelo yenza ukuthi ke uthi ake kuze umnyango wezeMpilo ufuna sonke isibhedlela, ufuna iX-ray, ufuna abantu besoke, ufuna abantu bezothola izibuko, ufuna abantu bethole yonke. Yini le bekushise kangaka? Njengoba bese kushiwa igama uAyanda Sibongwa kaNdlovu, ukhansela obambile la eWard 99 njengoba ukhansela obekade ekhona wadlula emhlabeni. Inhloso enkulu kakhulu esenze sathi iminyango ikhona kodwa sacela umnyango wezeMpilo. Siyazi ukuthi abantu abaningi uma isikhathi esiningi bayahamba baye ebhedlela bafuna usizo kube nama queue ekuthiwa amade bahlala usuku lonke, kodwa kukhona uhlelo esithema silibona salibona loluhlelo lokuletha isibhedlela kubantu ukuthi zonke izidingo ezifunwa abantu, ngabe ufuna udokotela ngabe ufunani, kebeze la endaweni yaseMahlongwa ngoba kuyindawo eqhelelene kakhulu nebhedlela nemtholampilo. Kodwa umtholampilo ukhona eWard 99 endaweni yaseMagabheni. So lolu hlelo ke silithanda kakhulu ngoba luletha izidingo kubantu. Umuntu ongaphilile othi anayo imali yokugibela uyakwazi ukuzambela asondele eze ngoba usizo lusuke luze ngakubo. So kuhlelo olubaleke kakhulu lolu, sesibonile ke namanje kuningi okuhle osekwenzakalile. Yiko nathi besithi cha angeke impela sivume ukuthi lolu hlelo lungezi eWard 99 besilifuna ngempela besikuhlupha nje kufanele. Saze safica ke uNgqongqoshe sathola sihlupha umuntu ohluphekayo wathinteka, yiko namhlanje la sibonga kakhulu. Ngibonile ke nawe ngathi bethe ukutshukutsho odokotela usebenzisile leli thuba leli. Impela njengoba sonke sila sithe nje sonke ithuba silisebenzise sihambe siyochecka, sichecke oBP, sichecka ama-cancer, sichecke zonke izifo ezikhona sikwazi ukubona ukuthi nathi siyaphila yini ngoba kukhona isihlave sike sibe khona kumadoda. Amadoda akasabe kakhulu ukusondela emtholampilo, kodwa ke sibonile uNgqongqoshe uthe mefika impela wakha nekhosomba lapha okuyisibaya samadoda, sahlala samadoda sakhuluma. Cha impela amadoda akhulumile futhi uhlela lijabulele kakhulu, afisa ukuthi liqhubeke kube khona oluzokwenzeka amaduze oluhle olungaphezulu kwalo luzobe lidinga amadoda nje kuphela. Manje ungihlebele na uthole nokubhodla nje inkingo onazo zalapha ebhekene nokuba indoda. Impela uma kuhlangena amanye amadoda okuhlula amadoda akebiko bikwa kona amanye amadoda akhulumile asho konke okungaphakathi sakufunda futhi nokwazi ukuthi igender based violence ayenziwa kuphela ngokuthi umuntu uzumbeka isandla, kodwa kunezinto ezisuke zenzeke ekhaya uma nikhuluma nendlela ewenza ngayo ezizona ezikulidele ekutheni kugcine kube khona umuntu obeka omunye isandla, okuyinto ke amadoda esivumelane ngayo namhla. Cha simelene nendoda ephakamisela umuntu wesifazane isandla, simelene nendoda ezohlukumeza umuntu wesifazane emotionally, imhlukumeze ngokwemizwa nangokuzinto ezenzayo. Sase sithi masisuka la wonke amadoda obelapha sibuyele emakhaya sihamba siyohlonipha abantu besifazane, nokuthi abantu besifazane bawona ama driving school asifundeli kubona ukwenza izinto ngoba kwaloko ukuthi uzoqala kuloko kanti awubhekile kuyena khona la uyakhona ukuhlukumeza naloko. So nje sifunde kakhulu samadoda asafani kobe wabona amadoda ekusenevuka kodwa mase ebuyele emumva bese shintshile omama emakhaya bazojabula impela. Bayojabula. Ayikha uyabona befundisi namakhansela ungabanika umbhobho.
sekuyena umsakazi uyihambele yena Absolutely. kodwa khona into engiyithandile ukhansela ishow ukuthi abantu besifazana abayona i-driving school Awu Ayi uyabona lelo zwi lelo siku-16 days of activism against gender-based violence abaholi bonke kufuna bakhulume kanjena bakwazi ukuthi bakhulume nathi besakhanya mhlawumbe ke yasebenzisela ithuba nakuwena ngqongqoshe usalisa usitshela ukuthi nawe ke ubekwa yini lapha namhlanje lolu hlelo lolo sikhuluma ngalo sithi isibhedlela kubantu kodwa la endaweni yaseMahlongwa sithatha isinqumo sokuthi sihlanganise isibhedlela kubantu sisihlanganise nekhosomba lamajita noma isibaya samadoda uyabona ke kuyasiza kakhulu lokho ngoba sithi abantu besilisa uma sikhuluma ushilo ukhansela abantu besilisa bavamile futhi abathandi ukuze eminyangweni wezeMpilo for different reasons bagcine bengafiki ngempela kanti uma ngabe sisondeza kubona isibhedlela kulula ukuthi athi umuntu ephuma ekhaya avela ngene la isibhedlela so sitheke isibhedlela sibe khona esabantu besilisa esomama esengane wonke umuntu odinga usizo ukhona khona udokotela bamehlo odokotela bamazinyo udokotela nje omdingayo odokotela bamahlala khona bakhona ushiloke ukuthi bakhona nabasokayo akwazi ukuthi yini ubuqala ngalokho kuphela kodwa ke nabo bakhona onesi bayatesta even izifo ezithinta abantu besifazane isifo esifana no pap smear noma i-test efana no pap smear eyenzela ukutesta i-cervical cancer noma umdlavuza wesibeletho siyakwenza konke lokho lana kodwa njengoba sihlanganise nekhosomba nje lamajita sinekhona lapha abantu besilisa behleli bodwa uyabona nje bathena beqala ngafika ngababingelela ngathi hawu niyaphila bafowethu cha nakhe size ngakho anike nihlale la nixoxe ningabantu besilisa nikhuluma indaba zezeMpilo kodwa nikhulume nokuthi nakhana kanjani hayi ke sabashiya ke baxoxa bodwa ngoba senzele ukuthi bakwazi ukuthi bakhululeke bangalokhu besaba ukuthi khona umuntu wesifazane oseduze khona izinto abangezukwazi ukuthi bazenze so namhlanje la sihlanganisa izinhlelo ezimbili isibhedlela kodwa kunekhosombe labantu besilisa ngiyazi ke ukuthi kunensizwa la engesiyinsizwa masuke siyipublic ngoba ibe yibishop ibe umphathi wabefundisi ibe umfundisi wabefundisi manje ke kodwa namhlanje ibila kuzoxoxa namadoda ake siqale siyibingelele ke sixoxe ukuthi ubani wakabani futhi yenzani la eminyangweni sawubona emnomzane ngiyabingelela bakumaphisa ngibingelele nakuNgqongqoshe ngibingelele na kwisifundazwe sonke sakithi kwimsakazo yonke ngibingelele nesigodi engivela kusona sasemakhehle ledla ngubo awuzwake ngakhele inkosi umzimela awuzwake njalo umtshela uzomkhonzela mhla ufika la impela awusekhona siyakhonza ngicela ukukhonza awenza kahle ke ukhona igama lami ubaba wathi ngumthokozisi absolutely ngwakwaluvuno singomthiyana ocebisa ongathekeli kubafokazana awuzwake othekela kubantwana basendlunkulu suka thina la uwe loyo kwakusho ubaba wakho okuzalayo ngibonga nami ithuba ukuthi uNgqongqoshe asiphakamise nathi absolutely semnyangweni wezeMpilo sisebenza namadoda sisebenze nezinsizwa namakhosi nabefundisi awuzwake ukukhuthaza kakhulukazi abefundisi ukuthi basondele emnyangweni wezeMpilo kade nihlangene namadoda lapha ngiyazi akusiyo okokuqala nihlangana namadoda iziphi lezi zinto enisoni ixoxa ngale ukuthi uzugeqa amagula phela ngeindaba zenu bayisuke icashile kodwa nje awusipho usikhele phezulu ukuthi amadoda mayisuke ehleli ikuphi lokho akhala ngakho kakhulu ikakhulukazi esiya sixoxe nezinsizwa namadoda ukuthinta impilo yomuntu wesilisa absolutely ukubaluleka kokuthi size emtholampilo sizozihlola thina singathembeli ukuthi kuzoze kuyumama weyingane mase sekuhlolene bese sicabanga ukuthi nathi sesiphephile ngoba yena angabi naso isifo enginaso mina ngibe naso yena angabi naso so kubalekile ukuthi mase ngizwe ukuthi unyaka nonyaka empeleni siyakhuthaza amadoda ukuthi mawaye ezigungweni zonke ayohlola kumahala akhokhwa lutho umuntu afika azihlole nje isimo sakhe zezeMpilo kuhle kakhulu futhi mabehamba bobabili umama wekhaya kanye naye lokhuzana ubaba bayohlola isimo sabo uma kuyinsizwa nentombi abahambeke phela ngoba bayathandana babambisene othandweni abahambe baye khona bayozihlola ngoba uthando ilona olwenza ukuthi ke asingagcini ngokuthanda kodwa sinakekela nangezimpilo sikhuthaza nasekuyidleni imishanguzo esuke sesinikiwe asali ukuthi uma kukhona nalokho ngoba abanye baveza ngqongqoshe ukuthi hayi mina ngibuye ngibambe namakhambi ezemvetho hayi awanankinga nawo kodwa kubalekile lokho kusuka ukuthola iminyangweni wezeMpilo thembeka kukhona ngoba konke kulekelela inyama lolu hlelo ekuthiwa ikhosombe lamajita
yini enifike niyenze kahle makuthiwa nihleli namajita ke manje yini lenisuke niyixoxa kangaka obani futhi ke eninabo ngaphansi kwalolu hlelo as ambassadors? Kulolu hlelo sinomfowethu uVezi weBrothers for Life uNhlanhla. Okay. Sinomalusi uyeni. Okay. Uyaziwa kakhulu kwezemabona kude. Yes. Uyena oyingxenye nathi usiphamisile uNgqongqoshe ukuthi singagcini ngobabukela kude sibaxhawule eduze. Nixoxe nabo. Sixoxe nabo nathi sesigcina nami nje ukuxoxa nami ungakuthathi kancane. Akukhulu. Absolutely. Sibe nawo amakhosi ayingxenye yethu masifike endaweni zawo. Siba nazo izinsizwa nabo dokotela bayingxenye yokuthi babambisane nathi. Sixoxa kakhulu ngezimpilo ukuthi inakekele impilo yakho uzunakeke impilo yakho yande. Yes. Sibaxoxa futhi nangezomnotho. Absolutely. Ngoba siyathola amadoda amaningi anolaka ngoba financially awekho stable. Kodwa sikukhuthazayo ukuthi ngingengaqashwa uhulumeni ngengaqashwa ifirm kodwa likhona enginalo sikhule ezikoleni kuthiwa sibaze sakho craft yonke leyo nto umuntu ingamenzela inzuzo angaphilisa ngayo indli yakhe. So ke ukuthi namhlanje unkosikazi noma intombi yami esebenzayo akusho ukuthi sengiphelelwe isithunzi sami. Lokho enginako angikuveze ngokwethembeka bese nayo uyalekela ngoba owesifazana akanalo icala maphisa lokungondli. Icala lokondla lisendodeni ukuthi uthatha imali yakho wayoyiphuza wangayisebenzisa ngemfanelo. Ingqikithi enkulu kakhulu ngoba izolo bekusuku lokuba sikhumbula abafowethu abangenwa bahaqwa ilolu isifo lesi sengculazi. Besiluxoxa lolo daba ukuthi njengoba uCovid uyewafika nawo akusho ukuthi sesihambile lesi sifo. Kusabalekile ukuthi abesilisa bavikela abalingani babo. Aligqoke ijazi athembeke kumlingano yedwa. Asingaphakama isandla kodwa kuphakama uthando. Ngoba makwanda uthando ingane yithu umzali kuyo kodwa mayikwazi ukuthi iphinde ube umngane. Ingasabi ukuzoxoxa inkinga esuke inayo. Mayazi ukuthi mangifika kubaba ubaba uzokwazi ukungamukela angabi ibhubesi ubaba ekhaya. Noma ngabe kwenzekile unkosikazi weqisa kuSawuthi ungathi angidli lento ungamane ucela ujeke wamanzi ukuncenga kancane uziyoqedwa kodwa umele uthembeke ukuncome futhi egcina unkosikazi ukuthi ushayile wayandisa ikhalsiyamu ukuthi amathambo ethaqile. Absolutely. Ekunzima ukuba indoda. Ucela ujeke wamanzi mfundisi. Ncenge ngojeke wamanzi uzokuyophela. Wehlisa uSawuthi. Nje. Hey, hayi ngathi ukusinda kuyahlela ukuba indoda nizwileke emakhaya amadoda kuthiwa impela musukusho ukuthi kumbi lokudla ngidla inqavu mina. Encoma uthi kodwa manje inkinga ke mfundisi uzokuncoma phinda sifake ngoba sinjalo isikalo ngeviki elizayo. Bese uyithini into ke manje? Uzofuna umsizeke ngeviki elizayo. Yabona uma senhle ndawo ekitchen ubona ukuthi awunkosikazi mkami isandla kamnandi ngeviki eliphelile. Awungikhombisa ukuthi ukwenza kanjani khona nami ngizophinde ngikwazi ukubona. Uma usubona ukuthi uya-add isandla usiqhelise nje kancane. Hayi usawuthi awuthi kuhosha impela. Awufaki kangaka. Hayi cha niyafundisa nami impela hayi sengizosho njalo ukuthi asipheke bese nami ngiqobe ngithi hey singafaka kakhulu usawuthi kube mnandi kube nje haya sibonge kakhulu umfundisi. Cha impela ngiyayithanda le ukuthi ke ngqongqoshe sesiqhubeka ethi ngabona nalapha ya eMelmoth ukuthi uhlelo olufana nalolu walihambisa futhi nakhona maliqala iviki kodwa ningahambi ke ungahambi wedwa uhamba nomnyango wezemfundo lapha ya into engayinothisa ehholo laligcwele lithephama wabusa uthi abaphakamise abathola izibuko kwathi vumbu ngangazi ke nokuthi nikhipha nezibuko maku kulolu hlelo lesibhedlela. No impela Ntokozo nasemhlonjaneni sasihambise sona isibhedlela kubantu udadewethu umama uMbali Fraser wayenohlelo ayenalo lokuhambisa izicathulo ezinganeni eziswele wayesethi kumina cha dadewethu ngeke ngaya kule ndawo ngibona sengathi sikhulu isidingo sokuthi umnyango wezeMpilo uze so sasesiya ndawonyeke. In fact ngangahambi naye kuphela kwakhona ngisho uDeputy Minister umama uNomalungelo Gina so kwakuhlelo nje lwaluluhle kakhulu linongqongqoshe abathathu bezile linongqongqoshe ababili beprovince kunongqongqoshe kaZwelonke uyabona kusekela ngqongqoshe so kwakuhlelo oluhle nakhona sasenza kona lokho kwesibhedlela kubantu njengobusho uma sithi sisuke silethe isibhedlela ngempela kwakukhombisa lokho ukuthi sisuke silethe isibhedlela esiphelele ngoba siletha odokotela bamehlo bonke abantu abacabanga ukuthi banenkinga yamehlo siyabafaka odokotela bamehlo bababone ebese bebanika izibuko abadinga izibuko
uyazi-ke ukuthi ukugula kwamehlo kuyahlukana kuphinde kube khona abanye abathi nabegula ngamehlo bedinga kakhulukazi uma ngabe sebebadala bedinga ukwengulwa. Uhlelo-ke lolu esinalo emnyangweni wezeMpilo ukwengulwa lesibiza ngokuthi cataract ukuremova kwe-cataract phecelezi. Siyakwenza lokho sikwenza mahhala. So nabo-ke abanye uma ngabe ababekhona lapha nabakhona esabahlelela ukuthi abahambe bayongulwa noma kususwe i-cataract ukuze bakwazi ukuthi bagcile bebone. Njengoba usho ukuthi izibuko zazi iziningi kwakhona ngisho ama-physiotherapists ngoba abantu abahamba ngenduku bedondolozela kubalekile ukuthi kube khona i-physiotherapist laba abasibambayo basilule ukuze bebone ukuthi uma ngabe udinga induku engakanani ngoba phela silingani ngobude. So babe khona-ke nabo besibuka sakwazi ukuthi sikhiphe nama-walking sticks, ama-wheelchairs, kuningi nje uyabona yonke into ebakhona esibhedlela yayikhona ngomsombuluko njengoba ikhona namhlanje. Hayi cha, ngiyajabula ngoba khona wazweza nje inkosi yami kimi wathi hey usenesikhathi eside bengasakwazi ukuthi endlini akwazi ukuyisa endlini encane oba i-wheelchair engasakwazi. So lento ye-wheelchair ungayithatha kancane kanti kubantu labasuke beyidinga ibaleke kakhulu. Wakushayela ihlombe wazwa ngqongqozo wajabula. Ngiyazi kwangasizo lezo kuphela inhlelo enazisa lapha zikhona nezinye insiza ezayithinta neminye iminyango njengoba usho ukuthi kwakhona ngisho iminyango le evela ngisho kwa-national. Ngajabula mangibona namabandla niwabhekelela ngabona namanye amabandla ephiwa ngisho izinsiza sisebenza kwasha kwacima babonga bangqongqoza futhi abanye baze bathola ngisho into zokupenda amabandla kungathini ke amathempeli kunjalo ngesikhathi udadewethu umama uFraser eyile wahlangana nabanye abantu bamabandla. Angithi phela uma ufika uhulumeni umphakathi awubuza ukuthi uhulumeni wamupha umnyango ngaleso sikhathi. Uma unesidingo nje bayakhuluma nawe. Kuthiwe cha ngoba kuthi uNgqongqoshe asale sikuphathisa noma kuyinto engaqondene nawe ngqo njengomnyango umnyango wakho. So babemphathisileke umama uFraser ingakho ayelande umama uNomalungelo Gina okuyena wayefike esephathele amabandla amaNazaretha into ezithize kwakhona imbomu kukhona nopendo emathempelini. So kwakuhlelo lwaluhle kakhulu futhi amathempeli engicabanga ukuthi athola lapha angaphezulu kwesithupha babejabule kakhulu omama bayishaya imbomu lapha kwaduma itende. Ngakuzwa nawe iculo lokuhlanganisa amaNazaretha. Yebo ngathi hawu nami ngiyamemeza. Mina ngishaya yonke into angithi ngimemeza oseduze uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Ngamemeza nami kwacala. Hayi babona nabo mama ukuthi cha abalahlekile lapho bekhona bahleli kahle. Cha nami ngalijabulela kakhulu uhlelo. Enye-ke into eyangichaza mase siqhamuka lapha ya angithi angisakwazi babundabandaba ukuthenga emamoli naseyitolo ngoba abantu bayangivimba. Sengithi ngiyangena ke eMelmoti ngoba ngiyathi phela eMelmoti akekho ozonginika inkinga. Ngingene nje mangithi hawu insizwa lapha naye yayisuka ebandleni bathi basuka ebandleni babesuka ku-12 Apostles. Yebo iwucebo omkhwanazi yaqhuma yahlala kuNgqongqoshe yathi hawu nangu lo muntu engihlala naye ku-TV akashela ukuthi unangu lo muntu engihlala naye ku-TV wathi ngihlala naye ku-TV wayecela abanye ngishuteni wasethi muphu absolute kanti absolute uyasondela mangithi wathi yeyeni webantu wathi ucela simkhonzele ucebo mkhwanazi. Siyabingelela kucebo lapha bese ngibona ukuthi uzoba necala impela uma ungambingelelanga ucebo impela washo wathi impela ucela ukuthi nje singakhohlwa ukummemeza usuka lapha eRichards Bay wathi iTV yakhe akasayivali njalo makuyimgqibelo buyazi lolu hlelo lalumphuthi uthi usezahambeke manje aye endaweni la kunemphakathi khona asebenzise lama topics ekukhulunywa ngawo la enze ngathi uyena kanti usuke lalele uNgqongqoshe ekhuluma wathi ngeke usamthinta ngento zakaHealth ufunde kahle impela. Hayi impela washo kodwa ngase ngasho futhi webamndabandaba ukuceba ukuthi hayi akabhale naye asho ukuthi iziphi ezinye indaba afisa sikhulume ezithinta ezempilo ngoba sizoyikhuluma zonke ngowayesho ukuthi hayi liyamsiza ngempela lolu hlelo ukufundisa kumphakathi. Wayijabule ngempela ucebo siyabonga kakhulu nokuthi asilalele. Ngiyazi ukuthi usibukele nje uzosibona namhlanje. Uzosho futhi wathi ngicane ngimemeze washaya ithombe inqwaba. Maya ngazi noma uzoyibona le ithombe nehlobo lwefoni ayishutha ngalo anginayo ishow yesithombe lapha. Kodwa ke siyathemba ukuthi ulayidi ucebo umfo kwamkhwanazi lapha ya eRichards Bay. Ngibona usebezomvimba naye mahlongene itolo. Wathi impela mhla sihambe wasimemo kokuqala wathi ucela sifike eRichards Bay
wayesethi ke masifikile ucela ukuba yiphathi yalolu so hlelo so sizomema bawasinika nenombolo yakhe wathi uyafisa impela ukuhlala kulesihlalo uyazi ke ukuhlala amaqhawe la akufiki noma ubani cha sibonge kakhulu ngqongqoshe sikubonile ke futhi nayizolo ulapha ya eMajuba district endaweni yaseDanawozi nalapho ke benikade nihambise icabinet lonke loKwaZulu-Natal awusihlebele nje kancane benenzani lapha ya izolo umhla ka-1 Ntokozo kuDisemba usuku lapho umhlaba wonke ukhumbula abantu abadlule emhlabeni ngenxa yesifo sengculaza noma isandulela ngculaza so i-decision le eyathathwa umhlaba wonke ukuthi yonke indawo akube nje kuthiwa ngomhla ka-1 kulayitwa amakhandlela sihlale phansi sikhumbuzane noma sibakhumbule bonke abadlula emhlabeni kodwa futhi siphinde sibeke emthandazweni labo abaphila nalo igciwane khona manje but okwesibili uhulumeni ithuba lokuthi azoreport emphakathini ukuthi izinto uhulumeni ayethe uzozenza for the past 12 months uzenzile yini kuhambe kanjani kube naziphi inselelo kulungiswa kanjani kuphinde kuzoreporta i-civil society noma abaholi bomphakathi ngoba phela lolu hlelo noma ukuze sikwazi ukuthi sinciphise ukuthelelana noma ukuthelela ukudlula kwegciwane lengculaza kubalekile ukuthi uhulumeni abambisane ne-civil society so nawo ke i-civil society yanikezwa ithuba lokuthi i-report ngama-programs awo nokuthi sebenza kangakanani noma sebenza kanjani nohulumeni so izolo ke thina sithatha isinqumo njengeprovince yaKwaZulu-Natal ukuthi sizoba nalolu hlelo silibiza ngokuthi provincial program undunankulu wayesethi cha uyafisa ukuthi iye lapha eMajuba district eDanawozi so besilapho ke eDanawozi izolo sizogubha lolu suku siyazi ke ukuthi emva kwalokho uNgqongqoshe bonke bazobe sebeyaligubha eindaweni kuma districts abo lapha bama champions khona ngiyazi nje ukuthi undunankulu olwakhe uhlelo uzobe ligubha la eThekwini ngesonto so namanye ko MEC bazobe beseyindaweni ezihlukahlukene okungenzeka babe isonto bonke kuya ngokuthi bazobe beavailable kangakanani kodwa esikufisayo nesikuthandayo ngalolu hlelo nekwenza ukuthi sifise ukuthi lugujwe kuma district wonke ingoba luyabasondeza abantu einhlelweni zikahulumeni zokuvimba leli gciwane igciwane le HIV Ntokozo ligciwane elikhona elisekhona okungakatholakala ikhambi lalo yebo ikhona imishanguzo yokudambisa igciwane emzimbeni kodwa ikhamba likho ingakho kufuna usuku nosuku sihlale sikhuluma ngayo le ndaba ingakho usuku nosuku kufuna sazi ukuthi yiziphi izinto ezikhona lapha emphakathini ezikwazi ukulapha uma ngabe abantu bakithi begula but ingakho kakhulukazi sigcizelela leli yokuthi abantu umuntu ongakangeni emshikashikeni wocansi akangangeni lesibiza ngokuthi abstinence uma ungakabi ready ungangena emshikashikeni yocansi so that uzokwazi ukuthi uvikeleke kodwa uma ngabe usungenile zivikele bese sixoxa ke indlela eziningi zokuyivikela esihlale siyikhuluma engicabanga ukuthi namhlanje sazoyikhuluma kodwa izolo besixoxa zona lezo ezwela ukuthi siyakwazi yini ukuyivikela kuyasebenza yini le ndlela esiyivikela ngayo yiphi indlela esingenza ngayo kangcono ukuze ukuthi abantu basuleleke ngegciwane banciphe okusiphatha kabi Ntokozo nesikubonayo inamba yabantu besifazana abancane abakhulayo ngokusuleleka ngaleli gciwane uyabona ke sithi nasibuka sibona ukuthi hayi inkinga le ebhekene mina ngikhula kwakuthiwa wosugar daddy manje ke sekuthiwa ama bless ababundabandaba ngoba phela uma ngabe umuntu omncane wesifazane uthandana nobaba olingana nobaba wami noma olingana nobaba wakho uyayibona ukuthi relationship lapho ayifani ngeke wena umuntu wesifazane ukwazi ukumtshela ukuthi cha zivikele ngivikele nami ngoba phela umuntu omdala lo umuntu onemali so udependa kuyena so sithi ke phansi ngamablesser phansi phansi ngosugar daddy phansi abahambe baye kontanga babo ngoba uma beqhubeka bethandana nale ingane ezincane kusho ukuthi babulala isizwe sethu ngoba phela izingane omama bakusasa lapha omama bemizi ibona ukufuna baqhubeke nesizwe esimnyama so uma singabavikeli
ngeke sikwazi ukuthi sizwe sethu siqhubeke siphile. So nayizolo ngenye yezinto ebesixoxa lezo kuphelele. Kubalekile ukuthi amantombazane ikakhulukazi amantombazane amancane singayibuki le ndaba yokuthi ubani uphethe yipi phone noma uphethe Apple, uphathe apula, uphathe Samsung noma inwele zalo zikamakhelwane zinjani ngoba iyona into egcina ithatha ingane zethu ifaka kuma blessers ngoba ibless yafika ifika ikuthengele iapula abamndabandaba ebese ingane iyathatheka uyabona ifika iblesser ithi hayi ngizokuthengela u9 inch angazi nokuthi 9 inch ungakanani inwele ingane ziyathatheka. Kubalekile ke ukuthi ingane zethu zifunde ukuthi okwamanje phila ngalokho nakho and indlela yokushintsha impilo yakho ukuthi ufunde wafunda waqeda wasebenza uzobe uyakwazi ukuyithengela zonke lezi zinto kanti uma ufuna usheshe uyithole uzogcina impilo yakho iaffected. So besixoxa ke zonke lezo zinto noma senze assessment ngomhla ka1 yazo zonke lezo impahla. Khumbuzisa kumlaleli lapha ekhaya uthi namhlanje silushapkhoma uhlelo sila eMahlongwa endaweni ke seceni kwala uMkhomazi eThekwini ku Ward 99 nalapho ke sicela khona uma ukhona ngempela usizwa njengamanje emsakazweni woza khona la eMahlongwa isibhedlela kubantu khona yonke njengoba usuzwile ziyatholakala izibuko siyalisika siyasika la siyasoka senza ayikho into esingayenzi sikuchecka kuthiwa khona ngisho pap smear khona ngisho pap smear kukhona ayikho into engekho dokotela khona naba ama specialist nomnye sisazoxoxa nje nanaye khona la kodwa wozani bakwethu ngobuningi babo asicwasike mawusula sithi isibhedlela kodwa ngeke sikubuze ukuthi awuqalanga eclinic mawusukulesi sibhedlela sithi nje siyabonga sikuthathe sikwenze lokho osukubhekene naso sesikhipha ama-ambulance awu2 nje la uNgqongqoshe khona bafikile sathola ukuthi baxineke kakhulu sekumele sibadluliseleke manje esibhedlela le esibhedlela sangempela ukuze afika lala umuntu kwashaco bachala imbheda siphethe nje odokotela nonesi. So ke abeze abantu ithuba leli yonke into yenziwa mahala akukho okukhokhela ngisho isenti ukukhokhela ngisho ikhadi uyabona ikhadi lesifuye silikhokhele yebo yeba ukhokhi lutho kodwa ke ngiye ngithande lento uNgqongqoshe le uhlalu uyisho ukuthi ke abakhumbule phela ukhona lo hulumeni okhokhayo hayi ukuthi kumahala manje ukhona lo okhokhayo mawungathi uyakudokotela manje akutshethe u600 lento ebufuna ukuyenza bese uza la kungafuneki lo 600 ngoba ukhona lo hulumeni lo othume wena Ngqongqoshe kusuke kungasikho ngoba kusuke kungakhokhwa ngoba imali ingadingeki. Uhulumeni kaKhongolose lo oholayo manje wona osukukhokha ukhokhela abantu uKhongolose entokozo njengenhlangano ihlala uhlangane njalo nje emva kweminyaka emihlanu into yokuthi kuhlangane emva kweminyaka emihlanu kusuke kuyobuka ukuthi imaphi ama policies uhulumeni ke gobo okufuna wa implement sibuke futhi ukuthi kuphi lapho kufuna silingise khona. So lo hulumeni ke awuzenzeli nje izinto ngokuthanda kwawo njengoba nje kuhola omama ogogo nomkhulu njengoba ingane zithola isondlo ama decisions lawa athathwa umphakathi ebese uinforma ama branches kaANC uANC uhamba uyotshela oNgqongqoshe babo ukuthi hambani niyokwenza ukuthi nenze ukuthi ingakho ke sikwazi ukuthi silethe isibhedlela kubantu ngoba abantu bahamba bayotshela uKhongolose ukuthi siyabona ukuthi izibhedlela zikhona ama clinic akhona kodwa kwesinye isikhathi kuba nzima ukuthi sihambe siye eclinic sesibhedlela ngoba kufuna sigibele kanti asinayo imali yokugibela. Sekuthiwa ke hayi ke anithola indlela phela yokuthi isibhedlela noma iclinic isondele kubantu ingakho ke sinesibhedlela kubantu. Ngibone futhi khona lapha eDana House eDana Wars nihambela nalapha na indawo ekseni ngabona futhi niye nakwenye indawo la ekuthathwa khona imithi njengoba washo ukuthi amakhemisi lawa ezibhedlela usuzowasondeza kubantu abantu kungamele beze ke kube ukuthi sikubona ke nilivakashele enye lamakhemisi eduze kwabantu ithini into yalapho sinohlelo ntokozo emnyangweni wezeMpilo obizwa ngokuthi CCMDD usinesikhashana ukhona kodwa uma ngabe ubuza ukhuluma nabantu abadala ukhuluma nabantu emakhaya liyabadida kakhulu leli gama ukuthi yini sathi ngelinye ilanga sixoxa ngalolu daba wafona umama wathi hey manje inkinga la ngane yami ukuthi angikwazanga ukuyolanda amaphilisi amedandi sabuzana nawe sihlalele ohlelweni kuDandi umama uhlala eDandi wathi cha mntanami ngihlala eThekwini kodwa ngihlulekile ukuyolanda eDandi kanti umama ukhuluma ngendaba kaCCMDD sase sesithi cha asitshintshe igama sibize ngekhemisi eduze nawe ikhemisi eduze nawe uyabona ke silisondezile ikhemisi eduze nawe lenza ukuthi bonke abantu
asicwasi Yep. bonke abantu abanamahlala khona abaphuza imishanguzo Yes. inyanga usuku nosuku abathola imishanguzo inyanga nenyanga yebo abadingi ukuthi baye eclinic ukuyoyithola manje abadingi ukuthi baye esibhedlela siya kule ndawo ke esiyisondezile ikhemisi eduze nawe bese siyakwazi ukuthi uyitholele Yes. imithi yakho siyabacela ke abantu bakithi bonke abantu abakule mithi esibiza ngokuthi chronic medication Yes. bonke imishanguzo ngawumshanguzo we HIV noma kube imishanguzo kashukela imishanguzo yeBP yonke absolutely uyakwazi ukuthi uthole imithi yakho so uma ngabe ukumshanguzo hamba uyobhalisa eclinic yangakini bazokutshela ukuthi ikhemisi eduze nawe isite eseduze ikuphi Yes. awubambi queue uthi ufika nje ngoba uthola iSMS ekutshelayo ukuthi hayi imithi yakho Ntokozo isiready Isikhona. hayi ke na ufika nje khona ufika uyasho ukuthi eyithanda nguNtokozo ngicela leyo mpahla bakunika impahla yakho futhi ayinawo ngisho umbalo ukuthi okwani iphepha nje ningabhali ukuthi ku red lokho kokuthi lokhu kuhlaza bokuthi uyazi wena uyithathela nje lokho okuthathayo uhamba ekhaya uthi eyithanda uNtokozo lapho bathi hayi ke sesigezelene mjidi sikubonile futhi ngqongqoshe ugadla ngemlayezo la eindaweni ezehlukahlukene emakhaya sakubona ugadla ngemlayezo ecishe ikhuluma ilanguage yakhona sakubona ugadla emalokishini khona lapho engathi ngiyedlula ngezwe ukuthi isikuni siyabulala hayi isikuni siyabhayizesa ngathi lolu limi lwini lolu ngase ngibona ukuthi hayi ukhona ke umuntu oyicabangile lento kodwa usegadla ngolimo esilikhuluma la mawuye night club bashaye ngento yakhona yabona mawukuthi njengoba dusha ukuthi uphethe nesandle awukwazi ukufika umuntu ukhuluma ilanguage angayizwa iyanisebenzela lento sibonile ama billboard enu KwaZulu-Natal ekhuluma nemphakathi ngqo Ntokozo you know into udaba lokuxoxisana noma lokwazisana ngendaba yengculaza nesandulela ngculaza into esibe khona iminyaka mhlambe engaphezulu kuka 30 manje eSouth Africa yonke siyazi ukuthi kwamanye amazwe kade kwakwenzeka kodwa imiyalezo angithi phela abantu ababe na 10 years bena 15 years 10 years ago sebe no 30 manje sebekhulile sekukhona abasha abana 10 years nabana 15 sekukhona abasha abana 15 years okufuna sikhulume nabo basizwe sibatshele nabo ukuthi zivikele sekukhona abasha abaneminyaka ewu16 abacabanga ukuthi baseyintweni yabo Cleve okufuna sikhulume nabo ke manje the same way emva kweminyaka emibili kuzoba khona abanye abasha bazobe bena 16 nabo bayitshela ukuthi baseyintweni izinto bayazazi so umnyango wezeMpilo ke une responsibility yokuthi bonke labo bantu unyaka nonyaka sikhulume nabo sikwazi ukubatshela ngelanguage abayizwayo ngelanguage abayiunderstandayo ukuthi abazivikele abazigade and protection ibalekile siyakwazi ke uma sikhuluma nabantu abadala siyithobe sithi cha abantu abadala zivikeleni kubalekile ukuyivikela bathi abantu abasha na ukhuluma kanjalo babona ukuthi lesesteri isikhathi yabora lesesteri uyasikawada yeba olate sekubiza ngo-olate engazi ngimdala kangako thiwa yeba olate uthini manje ma-olate so kufuna sikwazi ukukhuluma nabantu abasha ngelanguage abayi-understandayo that's why sibatshela abantu abasha ngiyazi abantu abadala bazophatheka kabi babundabandaba sibatshela abantu abasha ukuthi isikuni siyabhayizisa absolutely sithi phansi ngesikuni absolutely bayazi-ke abantu abasha abantu abadala uma sithi isikuni sikhuluma ngayo ngoba sithi kubona abayivikele uma siya lapha emalokishini siye emaklabhini sithi uphethene esandleni absolutely uma ngabe siye kwezinye indawo sithi bhinqa lami phakama ngoshuni wekhondomu absolutely so bonke abantu umuntu nomuntu uyayizwa lento esishoyo I-understandele yona as interpreted siyayikhuluma ngesingisi siyikhulume ngesizulu esiqondile kodwa bese siyakhuluma ngelanguage etargeted to abantu abasha into esiyithandayo ke nengibonayo ukuthi ine-impact ukuthi uma uyabona nje ububheka ama-billboards lawa athi isikuni siyabhayizisa bayaqala amajita amathi ithini le olate bathi ithini le olate uyabona ke sebeyaqala bayakhuluma yona nje siyifunayo ke leyo ukuthi babuzana ukuthi kuthiwani lana and bese bayakwazi ukuthi bayaxoxa so i-messaging yethu Ntokozo sivumelene ukuthi asishintshe ayikwazi ukuthi ikhulume nabantu abasha ingabi i-messaging yethu otitali yami mina ngikhula ngoba phela isotitali yela esikhathi sethu ayisafani namanje nabandaba isihlukile so asikhulume nabantu abasha ngelanguage abayi-understandayo ngicabanga ukuthi nangibuka nje khona umehluko okhonyana ngoba sengike ngamiswa kaningana kuthiwa yini leni into enibhalela phana ngithi hayi ngijabulela lona lokho ukuthi sesiyayixoxa indaba no ngqongqoshe kunephilisi lapha nami bengikade ngingalazi kakhulu ekuthiwa uPrep leli philisi ke
bayalithanda abantu abaningi asebezwe ngalo ngengavinjwa umfana omncane la kwathi ngemkhulu uthi hayi wena usuqala udla uprep ngase ngikhumbula ukuthi kuye kuthiwe cha uselingekile singabe sesilentuza kakhulu singamjaji leli philisi kuthiwa ke engathi ibalo kodwa ke anikho happy ngazo enazo nje bakuthiwa only 128,000 abantu abasalisebenzisa la KwaZulu-Natal mhlawumbe ungakuthi nje nhlika kancane liyini sesixoxile ngalo kakhulu kulolu hlelo kodwa phela siyakhumbuzisa bakusho baningi abangakalazi liyini nanokuthi nithininga lokuthi inombo zisaqoza ngalo no iphilisi lika prep Ntokozo liphilisi njengoba usho ukuthi sesike salikhuluma kaningana kodwa kuyacaca uma sibuka inamba ukuthi kusafuna senze omunye umsebenzi ukuze abantu bazi ukuthi likhona leli philisi bazi ukuthi liyasetshenziswa kuyiphilisi leli umuntu akwazi ukulisebenzisa uma ngabe ezazi ukuthi impilo ayiphilayo iyimpilo ene risk akukho lula kakhulu ukuthi azivikele uma ngabe eyocansini ngoba lisebenza ukuthi likuvikele wena ukuthi ungasuleleki ngegciwane lengculazi uyabona ke uma ngabe uthe wa testa wathola ukuthi unegative kodwa uyazazi ukuthi kwesinye isikhathi uphila impilo egcina ikufaka enkingeni kanti futhi awuvikelekile noma uyabona ukuthi impilo yasekhaya inzima ngendlela yokuthi awukwazi wena ukuyivikela uyathanda ukuyivikela kodwa khona umuntu ophila naye ongakwazi ukukuvikela nawe sithi woza ulithathe leli philisi alisho ukuthi usunegciwane lenza ukuthi likuvikele ukuthi ungalitholi igciwane kubalekile ke kodwa sikusho ukuthi likuvikela kwigciwane lengculaza kuphela uyakhulelwa ke uma ngabe ulithatha iphilisi uyawathola futhi amanye ezinye izifo ezithelelana ngocansi likuvikela nje kwigciwane lengculaza yingakho siyayisithi nasikhuluma nabantu sithi lisebenzise iphilisi kodwa uyisebenzise nekhondom noma ijazi likamkhwenyana noma ijazi likamakoti ngoba sekhona umabili siyakuhlanganisa konke ke so siyacela abantu bakithi ukuthi abalisebenzise lephilisi kubalekile ke kodwa ukuthi once usuqalile ukulisebenzisa ulithathe insuku zonke ngoba once wayeka ukulithatha uzobe usuyifaka enkingeni yokuze expose ukuthi ungakwazi ukuthi usuleleke so siyacela ke abantu bakithi izolo ke sizwile njengoba bengisho ukuthi iWorld AIDS Day usuku olugujwa umhlaba wonke ukuthi hayi inhlangano kazwelonke yezeMpilo ivele yathi nje ngalolu suku yasurprise yathi cha yebo likhona iphilisi leprep kodwa usuzokwazi ngisho ukuthi ujove ngeprep yabona kuma ujove ngeprep uhlala basazosichazela kahle ukuthi usohlala u6 months usohlala u3 months ungaphindi ujove nje kanye bese uba umtibu hawu ngazi ukuthi absolutely ujabule kakhulu le ndaba yomjovo kathi umjovo kade ufuna ushaya kanye nje umjovo emva kwalokho uyozibona after leso sikhathi ngabe u6 months engabe u7 months kuzoba izinyanga ezimbili kuphela ngisho kuthiwa bekuba usuku kodwa nje sesijabulela nje ukuthi ngoba phela nali iphilisi uginqa uliyakhohleka kwesikhathi kanti umjovo ungcono uzothi yemfi bazosigayida ngoba iphilisi benithi kuba u7 days okokuqala sizobe senisitshela ukuthi wona umjovo uthi ushaya nje ubungena ensimini noma kumele ukuthi mawushaya kuneyinsuku ezithile so uyabona izolo bebesi announcela official ukuthi sesizoyithola nathi siyazi ukuthi kwamanye amazwe aphesheya kakhulukazi nomjovo ubukhona siubonile nje sihamba noAgiz emazweni emavikini ngoba nokuhamba amazwe nje kancane sabona ukuthi ukhona lo mjovo sasho sesiyawushaya nathi cha besingakawuthini besifuna ukuthinta uma sifika la ekhaya so basho ke yabona izolo ba-announcile ukuthi usuzoba available bazobe sebexoxa ke odokotela nabantu bezempilo ukuthi inyanga ezingakhi njengoba basho kuba ndabandaba ukuthi kuzoba u2 months kusho ukuthi babona ukuthi at least emva kwa2 months buya uzophinda ujove ngoba kwamanye amazwe bayayikhuphula kancane ibe u3 months kwamanye amazwe ibe u6 months ukuthi ujova emva kwaleso sikhathi aniphuthume ndabandaba nalapha ku6 months inhle lento lena kodwa ke konke sekushila ushila ungqondo wathi isikuni
siyabhayizisa ushaye ubuye nganendo noma usushayile uprep. Cha ngiyajabula bakuthi mase sikwazi ukuyixoxa nje sikhululeke le ndaba. Siyazi ukuthi abalali emakhaya lezi zinto ibuye be sensitive, ama topic lawa sometimes esingathandi sikhulume ngawo, kodwa njalo ngoChristmas masamba noNgqongqoshe siyobheka abantwana abasuke bezalwe ngoChristmas noma ngoHappy New Year. Sifica 12 years lapha, sifica 13 years no 14 years. Okwenza ukuthi ke sisho ukuthi cha asivule lento asixoxeni ngoba vele sekuyacaca ukuthi ke bakhona abanye asebeba expose bese bancane. Kodwa ke ngiyazi uyale Ngqongqoshe ukuthi cha akungabi into yabantu abasebancane le. Futhi ke usalokushiwo kuthiwa sizobabopha abantu abenza umkhuba nezingane engakabi sekutheni kumele zenze umkhuba. Ngiyayithanda ke le ka prep yazi ngathi ngalokho siyixoxa nje leyo mjovo. Uqala nini engabe uzoqala uyazi I can't wait. Nami nje sengithi halala. Ngicabanga ukuthi uma sesi ready ubamndaba uzobuya la kwi program yethu mhlambe eqaleni konyaka asinikeze ke ama details aqondile ke manje ukuthi cha ngempela usufikile uprep lo jovayo uzojova njalo emva kwa 2 months sesi ready ema clinic ethu hambani niye khona ngoba kwamanje bekuse announcement nje yenziwe izolo. So kuzofuna siqaleke nathi sibe ready ukuthi siyawuthola umjovo, siwuthola kangakanani, siwutholaphi, uzobe seya reporta ke mhlambe ekupheleni kwenyanga noma eqaleni kwenyanga ezayo. No ngaleke ukupholisa amaseko Ngqongqoshe siyathi usibizele nobabundabandaba osohlakeni ke olusondele kakhulu la esifweni lesi sengqondo. Angazi ke maqashwa lapha na kulolu hlaka Ngqongqoshe kuye kubhekwe mhlawumbe ukuthi umuntu akodwa akasidluleke lapho singoba sila ngaphansi kodaba ke lolo ukuthi ke umuntu njengoba phisa emhlabeni ayofaka ngaphansi kwebhasi. Manje ndabandaba usixoxe ubani wenzani la eminyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natal? Ngiyabonga kakhulu umphathi wohlelo Mr Absolutely. Ngibonga kakhulu futhi nakuNgqongqoshe okhona. Nguthemba mina wandabandaba ngisebenza ku strategic health programs. Singihlanganisa izinhlelo eziningi ze HIV ne TB oku communicable diseases. Sesibheke ke nalezi ezinye ngoba ziyathelela kulolu hlelo silwenzayo. Uma ubheka nalezi ezinye izifo ngaba high bayenza ukuthi uma uthatha amaphilisi ukwazi ukuthi mhlambe umuntu aba nenkingana no mental health ngoba kufanele umqondo wakho ube kahle ukuze ukwazi ukuthatha amaphilisi isikhathi eside futhi nangendlela. Siyazi ukuthi la KwaZulu-Natal sinabantu abangaphezulu kwa 11 million. Abantu abaningi kakhulu ke lapha. Nina kodwa ninohlelo oluthi kufuneke kubo bonke labantu abawu 11 million nenze sure ukuthi khona abangenayo ngaphansi kohlelo bekwazi ukuthola amaphilisi okuyivikela. Bangaki ke abantu esenikwazile ukubafaka ngaphansi kwalolu hlelo? Kulolu hlelo lokufaka abantu ngaphansi kwemshanguzo ye HIV sinabantu isigidi namakhulu amahlanu namashumi amathathu enkulungwane ukuthi ngesilungu ke sithi 1,530,000 yes uwedwa nje ndabandaba million lonke ulokhu banika nje banika sibonga yena uNgqongqoshe ngoba nebudget usuke yenzela ukuthi sikwazi ukubanika sikhululeke ngaso sonke isikhathi. Manje ke ngiyengikuza ukukhuluma ngo1990 ngangejethi mina into enayiqala ngo1990 manje ke ithini lento ka1990 uhlelo oluthini lolo? Uhlelo laka 1990 uhlelo lapho umnyango wezeMpilo omkhulu eNational ba decide ukuthi lolu hlelo asilenze kuwonke ama province akhona. Lolu hlelo lelusho ukuthi kubantu abakhona kwi province sifuna ukuthi kubantu abanaleli gciwane lengculazi u90% ukwazi ukuzazi ukuthi unalo leli gciwane. Kusho ukuthi simhlole simnikeze imiphumela yakhe. Bese kuthi ke after that u90 wesibili usho ukuthi kulabo abantu abasebezazi ukuthi sinalo leli gciwane bona bekwazi ukuthi sibafake kwi treatment bekwazi ukuthi bethathe amaphilisi abo. Bese ukuthi kulabo sebethatha amaphilisi abo u90% futhi wabo ukwazi ukuthi ube virologically suppressed. Lokho kusho ukuthi ukwazi ukuthi amaphilisi asebenze kahle egazini ngalendlela ukuthi acindezele ukunyuka kwegciwane egazini lakho. So ke u90 njenga emva kwa 1990 siyanyuka siyahamba siya ku 95 sifuna sigcine ku 100
100. Hayi niyanibona ukuthi niyagabavula yabona ukuthi umuntu ethe eqala nje ngqongqoshe abela ayibeke ku90 ngoba phela sathi thina ngcono mhlawumbe bazoqala ku45 bese beya 50 hayi bavele abantu besuka bagabavula bashona ku90 shuthi kunokuyithemba okukhulu lokhu mangithatha ukubheka bakhona ke mfowethu ngezimo ezihlukahlukene abantu othola ukuthi omunye nje uzothi esawadla amaphilisi lawo azizwe ukuthi use healthy abantu bayamncoma futhi bathi usu fresh ayibone nawe ukuthi angikhwehleli manje hayi angishiye phansi le nto ngishiya phansi lento la ngisayidla baningi ke abagcina ke bengasawathathi amaphilisi ungathini umlayezo nobungozi ke bokwayeka amaphilisi buthini umlayezo kubantu ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uqala uthatha amaphilisi igciwane liye lishone phansi ngoba lisuke libona ukuthi hayi nasi nangomunye umuntu ezongihlasela bese ukuthi ukuqhubeka kwesikhathi bese liyavumbuka so kubalekile ukuthi ngalesikhathi uzizwa ukuthi sathi uphilile awunankinga aqhubeke nje wathathe njengoba ulayelwe emtholampilo ngoba lokho kulekelela ukuthi uma igciwane lisahobile lifuna ukubona ukuthi uzoyeka lamaphilisi owathatha ukuze likuhlasele kangcono ngalendlela ngikathi ukuqhubeka alikwazi ukuqhubeka lokuhlasela so into ebalekile lapha kubantu ukuthi abantu abaqhubeke bethatha amaphilisi especially amaphilisi HIV nawe TB HIV uwathatha impilo yakho ukuyitshela so ngalendlela umqondo wakho ufanele ulungiselele ukuthi njengoba sengiqala ngizophila kahle uma ngenza kanje ngithatha amaphilisi ami but ke ezinye izifo njengo TB ziba nenkinga enkulu ngoba uma wathathile amaphilisi wawayeka mase sibuye sesidlondlobele sesingasakwazi ukuwezwa lamaphilisi ade wathatha so kufanele uthathe olunye uhlobo lamaphilisi noma futhi wathatha isikhathi eside njengoba uthatha u6 months but manje sesinayo iregiment entsha noma ngithi uhlelo olusha le-TB oluncane ezinyanga ezintathu and then after that ungawathatha u6 months noma wathathe u9 months kuya depend ukuthi uya-adherisha yini noma uya-stick yini ekuwathatheni amaphilisi ngendlela olayelwe ngalo zonke izinsuku minyaka yonke ukhona ke ohlezi lapha ekhaya njengamanje uthi khona nginesifiso sokubuyela kulamaphilisi oba ngawayeka ngezwe ukuthi kuyasuka futhi ukukhwehlela umuntu ofana naleyo uyosizakala kanjani nanokuthi ke bakhona abanye othola ukuthi ubehlala kaNongoma uzongixolela ngisuka Nongoma ngushiya mangishayela uhlelo ubehlala kaNongoma umuntu useshintshile useya eDanawuzi ngokokuhlala manje ke nenithini ekutheni sengiziwathatha phi ke lelithini uhlelo lokuthi mase ngifuna ukwathatha kwenye indawo ngasawathatha kwenye indawo ukuthi nje qaphu ukuhlanganise nalokho ukuthi ke mina bese nginqamukile ngifuna ukuqala futhi ngenza kanjani mina ke futhi engisuka kwenye indawo sengihlala kwenye indawo ngenza kanjani okay emtholampilo yethu sinalolu hlelo okuthiwa i-welcome back campaign sikhuthaze satrain amanesi siwatshela ukuthi abantu beyekile ukuthatha amaphilisi asibamukele ngendlela ngezandla zombili ukuthi siyabonga ukuthi ubuyile wazofuna futhi ukuthi uqhubeke namaphilisi akho akukho lokhu ukuthi sibafundisa ukuthi abangabascold abantu abangabathethisi abangabaphoint amaphutha abawenzile but ababamukele ngezandla zombili sithi hayi siyabonga ukuthi ubuyile namhlanje emtholampilo yini singaqhubeka futhi sokusiza ngakho ngalendlela siqala phansi sokufundisa kabusha bese senza zonke inhlelo okufanele sizenze kwenzela ukuthi sibheke ukuthi njengoba abuyekile igciwane selenze njani emzimbeni lizalelana lazibala kakhulu yini nokuthi siyakwazi ukumuva sikuyise kwelunye uhlelo futhi le treatment ongama regiment but ke abantu abamuvayo abasuka kwenye kwaNongoma beDanhouse sithi kulula lokho ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke nalokhu besivese sikwenza kwaNongoma iya eNongoma eclinic noma esibhedlela sakhona batshela ukuthi cha sengibe ngimuvile lapha sengithole isiqeshana ngapha eDanhouse so ngicela ukuthi nazi isiclinic lapha ngiya kuyona ukuthi ngizovela ngakhona konke okwenzeka kwaNongoma akudingekile ukuthi uphinde ukwenze eDanhouse uma uphethe lesiqephana sencwadi sikutshela kuphela ukuthi mase sufika eDanhouse uzokwazi ukuthi ubanikeze onesi lapha masubanikeziile bazobheka nemiphumela yakho mawusibusa uthatha amagazi emshinini le njengale uphethe nje lapha esandleni kuyicomputer sikwazi ukubona khona ukuthi uwathathile amagazi nemiphumela yakho ithini nokuthi usizo oludingayo njengamanje usizo olunjani sesho ukuthi abantu ababuyele emtholampilo lapha bekhona bacele incwadi zokusuka lapha kulomtholampilo beye lapha bayakhona ngalendlela awuzukufika ume kwiqueue kubhlungu ukuthi umile sokusela umuntu oyedwa nje ukuthi ungene ewindini lelo ufanele uhole kulona
bese kuthiwa cha iwindi eli-wrong lelo suyasuka fanele uhola kwewindi lesibili bese uthi ngaleyo ndlela umuve bese bethi hayi qala emuva kulayini. Siyazi na ukuthi unama-programs amaningi osuwalethe emphakathini obuwalethela ukuthi ke asondeze izinto kubantu olunye leli sibhedlela kubantu. Ithini into yokucabanga uze ube nenhle kunoqoqoqo sikhulekile ekhaya ziningi iy'nhlelo onazo. Ithini thinking around ukusondela kakhulu kangaka kubantu? No, i-thinking Ntokozo around ukusondela kubantu le ethi odokotela bakhona baseyibhedlela. Absolutely. Onesi bakhona ezibhedlela nasemaklinikhi. Absolutely. Thina wethu umsebenzi ukusondeza umnyango wezempilo eduze kwabantu. Absolutely. Okusho ukuthi kufuna sihlale sicabange singacontesti umsebenzi wodokotela nonesi. Kodwa sicabanga ukuthi yiphi indlela yokusondeza umphakathi nomnyango wezempilo eduze. Ingakho ke sathatha isinqumo sokuthi asike sisithathe nje isibhedlela sisimikise ebantwini sibone ukuthi akuzukwenzeka yini. Nakho kuyenzeka abantu bayawathola ama services. Uqoqoqo njengoba kadusho uhlelo lokuthi sihamba nonompilo bethu bese sihamba ne-leadership noma i-management ye-department. Lapho unompilo ehambe sebenza khona engena khona singene naye. Kusiza lokho ngokuthi sibone ukuthi iziphi inkinga onompilo ababhekene nazo ngesikhathi besebenza. Kodwa bese siyabuka nokuthi yimaphi ama services onompilo abawarendarishayo sikwazi ukuthi sibasize. Sinesibhedlela ke sekhosomba lamajita noma isibhedlela kubantu nayo leyo program iye ebantwini directly. So i-intention lana noma into esifuna ukuthi siyithole ukuthi umnyango wezempilo akungabi into esicabanga kuphela uma sigula, esicabanga kuphela uma ngabe sekufuna kufika iambulance. Asazi nje ukuthi kuze siphile kufuna sisondele emnyangweni wezempilo futhi kungabi negap phakathi komphakathi nomnyango wezempilo. So le inhlolo ke lezo zenzela lokho. Ayi siyabonga kakhulu ngoba safikelekela ngaphakathi udokotela simkhonze kakhulu ngoba ngiyangithanda makufika odokotela basebasha umfana omncane nje uthi usudokotela uthi ubona shothi isiqenqa lezo shayile phansi ekopela kahle phansi yakhe bakopela kahle. Dokotela Thokozisa Kambushe asikubingelele mfethu usitshela ubani wenzani la emnyangweni wezempilo KwaZulu-Natal? Ngu Dr. Thokozisa Kambushe ngisebenza emshiyeni khona la eMlazi. Kwamanje ngise Gateway Clinic. Ngithumelwe ibona nje ukuthi ngizosiza la kwi outreach program. Ngiyazi ukuthi into le ethinta ukusoka uhlelo lolu olalethwa umnyango ngoba kubalulekile ukuthi abantu besoke. Mhlambe ama benefits okusoka kuye kube yimaphi neni wakubalule njengabantu ke eningapha emkhakheni le wezempilo. All right. Ukusika khona kungasivikela kuamagciwane amaningi vele akhona. So nje njalo buzalwe I think it's best ukuthi uyenze usamncane. Kodwa khona nabantu abasebadala bangaya khona ukuthi bayenze manje ukubavikela ukuthi bese sifikile leso sikhathi kunciphe ama chance ukuthi sithole igcikwane ezikhona. Lokho akusho ukuthi ke ungashiya phansi ke khona ke lokho okusivikelayo ube sikuni cha asiqondile lokho ukuthi sekumele wena bususokile kube umtararantana. Yabona ke abantu abaningi bacabanga lokho ukuthi cha no. Nami ngake ngakucabanga lokho ukuthi hayi mabethi khona uprep ususikile hayi kusho ukuthi impela ke njengoba lisho igama ke sekusuke sekumtiko. No hayi lutho. Umuntu ekumele uqhubeke uyivikele. Yebo. Right. Mhlambe ke ungathini uqhuquzele kakhulukazi intsha njengoba ngiyakubona namhlanje iningi intsha osebenza ngayo lapha igcwele inqola leyani bacucuza khona. Ingathini into yokuqhuquzela intsha ukuthi abalisebenzise ithuba elifana naleli makusuke kufuneka besoke? Ngingasho ukuthi nje kade ngisho eqaleni ukuthi ukunciphisa vele isimo sabo sokuthi bangasithola yini zonke lezi zigciwane ezizayo ukubona kunganciphisa ichance nayo yokuthola iHIV. Ukuthi kubalekile kakhulu ukuthi nabo it increases the chance yokuthi babe personally hygiene khona down there. Ukuthi increase ngoba abantu abanakho vele fanele bageze kuvulakale baclean khona ngaphakathi. Ukuthi abantu abamanje understand lokho ukuthi bekusakhona ivele yona leyo foreskin ukuthi kufanele uclean khona ngaphakathi and then kuyangcola ke and then that increases ama chance yokuthi uthole zonke lezo zifo. So I think ukuthi kubalula kubona ukuthi bekusikekile vele kusivikele ukuthi kungalokho kudlula kusona leso simo ukuthi kufanele uqale phansi ke futhi lokho clean ngoba baningi abantu abangakwenzi njalo. Omunye kuzoyibuza ukuthi eyintweni ezingaka odokoteleni
wena wakhetha nje ngizogxila la ikuphi lentshisekelo yokucucuza ngoba nje ngathi impela wayikhetha le wathi ngihamba nale mina yayikhona intshisekelo mhlawumbe ethile yayibhekene nalokho hayi ayikhona ngempela absolutely ukubona ukuthi abantu bathanda ukubona ukuthi imoto sisebenza kanjani ihamba kanjani imoto binjena bathanda ukufitlisha ababona ukuthi bangayikhanda kanjani absolutely kumina kufana kanjalo ke but this time with the human body yeah I'm very intrigued ukuthi umzimba usebenza kanjani bekufika igcikwane umzimba ulwa kanjani kulezo igcikwane namaphilisi lawa khona asebenza kanjani kumuntu esigamsiza ukuthi improve leyo health yakhona siya ku December njengamanje imessage ongayidlulisa kubantu abasha asebelahla ithemba othi mina kuphelile ngami wena nakho ukwazile ukuthi ukwenze ube udokotela namhlanje abanye beze besitshena ukuthi basuka kuphi ukumotivate nabalapho nabo abasuka khona sungasilebela nokuthi nawe usuka kuphi ba motivate nawe la wafunda khona ezikoleni ukuthi ke nawe you can still do it ungathini umlayezo wakho ngingathi mina umlayezo ningalahli ithemba ngakhula I think between 1 and 10 ngangisemlazi then sadlula saya ePine Town sahlala ePine Town ngafundela khona ePine Town Boys High bese ngadlulela khona ke ngaya eUniversity of Pretoria into eyangenza mina ukuthi ngivuke ngiqale ngifocus esikoleni ukuthi by grade 8 ubaba wami wabe engozini yemoto washona so ngabona isimo ekhaya ukuthi la kumele nami ngivuke ngiphaphame ngoba life is too short life is too short and so ngamandla ami wonke ngathanda ukusiza wonke umuntu ngaphandle ukuthi bathole ithuba nabo lokuthi baphile nami ngijabulise uma emndenini wami ngisize nje ekhaya so ukuthi abantu kwamanje basabhizi ukujabula khona kuningi ukujabula ukuthi fanele sikhumbule ukuthi nasekhaya bayasidinga nathi for ourselves siyasidinga ukuthi sivuke siphaphame sisebenzele for our own sake for our own future khohle uma khohle ubaba zisebenzele wena for your own future absolutely no yazwa kamazwi ahlaniphile vela kuyigenge encane iyashaya mayithola ithuba no silibongeke ithuba ngqongqoshe ngenxa yesikhathi ezihlale sesiphoxa kakhulu isikhathi kodwa ke nje kuhlale kumnandi ukuxoxana nale genge encane ngathi ngixoxa nomunye mina wathi kumina nami nje ngazalelwa lapha eMhlanga Rocks emafama sekhaya then sathike na 13 then we moved to Mhlanga Ridge farm lami seMhlanga Rocks ngabona ukuthi kudlaliwe kodwa awubelongi ke wena ngathi ayinoka ngasala kulimele kakhulu but ke ngqongqoshe ukusivalela nje uhlelo nasibonge kakhulu Ntokozo sibonge kubo bonke ama guests ethu sibonge uDokotela uGavusha ngicabanga ukuthi intshisekelo leyanayo as a young person it's something okufuna siyibone ikhula ebantwini abasha bakithi kakhulukazi abantu abasha abamnyama ngoba uma ngabe unabantu abasha abamnyama abangenayo intshisekelo yokuthuthuka kusho ukuthi nesizwe sethu ngeke sithuthuke ngoba abantu abazokwenza isizwe simnyama sithuthuke ibona abantu abasha abafana nani so siyabonga kakhulu ngamazwi lawa osinikeze wona ukubalekile ke nengifisa ukuthi sigcine ngakho ukuthi uDecember usuqalile iDecember boss naso liyadilika igoli December uqalile liyadilika igoli bazobe besisusa la emgwaqweni ngeyimoto amakhona bengawazi uyabona ke sibaqheleleke ngoba phela hayi isikhathi sabo kodwa isikhathi sobumnandi lo siyazi ukuthi ifestival imiqala kuba isikhathi sokujabula noma kuthiwa usemsebenzini wonke umuntu uyasebenza ujaha ukuthi kushayiswa nini ngoba kunobumnandi ngapha nangapha balekile ukuthi asijabule ngendlela enengqondo asijabule sigade indlela esijabula ngayo uma ngabe uphuzile mangene emotweni ushayele ngoba phela uzobe usubulala wena ubulale nathi sonke ngoba uma usemgwaqweni ngemoto uthintile usuke usudrive athina sonke I will drive nawe wena so uma ngabe uphuzile mthole umuntu ozokushayelela kodwa okugcina nokufuna sikusho thina njengomnyango wezeMpilo ukuthi jabula uzigade jabula uzivikele sikubuza ukuthi uphethene esandleni kulo December umuntu nomuntu ufuna abuza umngani wakhe nomuntu wakhe ukuthi uphethene esandleni mahambi kungaphethe into yokuzivikela jazi likamkhonyana likhona ijazi lamakoti likhona condoms are available emnyangweni wezeMpilo amahala
bantu abasha nalabo abangekho basha abasawasebenzisa. Yebo. Akhona bafowethu bathatheni. Uma uphuma nje endlini uqeda ukushaya i-makeup yakho, washaya i-weave, bheka i-handbag ukuthi i-condom ikhona. Absolutely. Ube khona ungaphuma endlini ungayiphethe. Ayi khona omunye ke insukwini naku sengizokhipha amahlala kodwa ke kuthiwa sebenokuyifaka nakhona lapha Kulungile. ayishitheke la Noma ingangena kwi-weave ayinankinga esikhapheni bephuma ikhanda lapha ehlabeni. Cha bakwethu kulolu hlelo sesithi nje ngoba kuhlale kumnandi akuvaleliseke sigcina singavalelisanga sithi kulungile ke bye.